Asazi. Mfethu. Lokubona dladla phansi ebusuku emachunwini. Ekuvukeni. Zewazi. Udume ngani mfethu? Udume ngani? Uze wazi ngishayela umculo kamaskandi nje ojabulisa abantu uphinde futhi ube nomlayezo. Uyamazi lo mjita lo? Kwenzakalani? Unxalothi lo. Unxalothi lo bhuti. Unxalothi phela wangakomalume. Wangakomalume. Yebo, khako mama impela nje kusemadulaneni. Kusemadulaneni. Yebo, wala eMgenge phela. Njengamanje ungathi ubani osayibambile osawumela uMsinga ngomculo nangekhono nangokuyimisela nangokushaya ingoma emnandi? Njengamanje. Okay, indidane idlulile kodwa igama layo lisasele. Njengamanje umuntu impela engathi usebalazweni kakhulu, inkosi yamagcokama, uSicebi. uSicebi. Usimele impela somsinga umfowethu kakhulu, hayi kancane. Siyambona noZewazi eminyakeni emithathu emibili esefana noSicebi. Maningi amathuba njengoba ngishilo ngathi uma kuwukuthi abantu bazokwenza iqiniso, siyohlezi sibenzele iqiniso, bekubone nabo lokho, bebone ukuthi ha sisikilo leli zinga leli abalifunayo kwabona. Emculweni usunesikhathi esingakanani wangena khona? Hey, uze wazi ngicabanga ukuthi usenesikhathi eside kakhulu, kusuka ngabo 2016. Ngabo 2016 bese siqala impela kuhlanganisa lokhu kweginci, kube ukuthi igama likaZewazi belingakaziwa, uZewazi ubengakazimeli igama lakhe, sidlala nje iginci aphinde alekelele lapho kuma-backings kwabavumayo ngesiZulu. Njengamanje okusematheni nje ukuthi ikhona i-album ekhona, iqale yaba i-EP, yasiphinda ithayiselwa futhi yahlangana nalezo ngoma lezo ze-EP, yaphenduka yaba i-album yayingoma eziwu-10. Yaba ingoma eziwu-10. Impela. So i-album leyo iphume ngamuphi unyaka, sithini isihloko sayo? I-album kaZewazi iphume nje ukuphelela kwayo iphelele ngo-February last year, 2020, ngo-2024. Isihloko sayo sithi Ngathengwa, isona sihloko esizobe sihlanganise zonke lezi ngoma lezi ze-EP lezo. Bese kuthi iy'ngoma bafowethu eningagxila kizo, angeke ngithi nazo ngiyikhetha ngoba izona ey'ngcono, ngoba i-album yonke imnandi, kodwa ngicela sike sigxile kule ngoma ethi Sitayela Samabhinca, ngoba vele umculo wamabhinca. Siphinde silandele ngengoma ethi Umjolo Iskemu, sibuye sizonaka le ngoma ethi Amalobolo, ningayishiyi ethi Sazochomelana. Bafowethu, angazi, ngathi nje zonke i-album yonke, angeke ngithi ikhona ingoma engathi le ngiyayikhetha ukuthi abantu abayikhethe. I-album yonke nawe uzoyizwela uma ulalela. Uze wazi umthola ocingweni ku-0764 22 4867, 0764 22 4867. Uphinde umthole ku-072 12 77045, 072 12 77045. Ku-Facebook uZewazi Dladla, ku-TikTok uZewazi nje, ngeke akudingi nokuthi uzubhale isibongo, ubhale nje uZewazi, kuzobe sekuvela mina lapho. Injalo indaba. Injalo indaba. Umthola kizo zonke lezi namba. Zonke lezi namba uyamthola. Zonke. Zewazi. Kuphela nje. Izandla idlula ikhanda, siyabonga.